Sikubingelela imbukeli lapho ngasekhaya, bingelela uThabisa umfana kacela uqumba amaqumba lalaqumbi eselesele kubingelela bukhoma ngaphansi kwe-channel ewuchungechunge uhlanga media sitholakala lapha ku YouTube. Namhlanje ke uyazi ukuthi sihleze senza lokho esikubiza ngokuthi why mina additional. So ke njengamanje sila eKenneth sizokhuluma nomunye umndeni sibizo usisi lana wathi ake nisondele ngapha kunomakhelwane wami onenkinga akanayo. So sesiyifike leqathatha kumakhelwane sifuna ukuzwa ukuthi yini inkinga kahle kahle bese siyabheka ukuthi iningizimu Afrika ingamsiza kanjani. Siyabonga kubona bonke abantu abakwazi ukuthi basisize kuzona zonke izinqinamba noma mhlawumbe inkinga ehleze siqhamuka nazo sithi hey nalo udaba ake sibone ukuthi senza kanjani basondela abantu balekelele labana abangalekelela khona ngenkolelo yokuthi umuntu ngabantu. Siyakubingelela sakwamukela ohlelweni ninjani phakamisa ivoice nje kancane. Siyaphila nathi ma uma kuba igama lakhe uZamangwane kaHlongwane. uZamangwane wakaHlongana kuphi nendawo njengoba sila eThekwini sinamakhaya sisuka KwaZulu eNkandla. KwaZulu eNkandla. Uthe la eThekwini wafika nini? Senginesikhathi ngifikile. So nesikhathi wafika. Yebo. Okay. Unabo abantwana? Yebo nginabo abantwana. Bangaki? Bawu7 sebebonke omnywala imali. Oh, unesikhathi esingakanani uhlezi la? La ngisuke ngoba sekushona umntanami. Usuhlala isikhathi esingakanani la esikhona? Ngeke ngazi Mhlawumbe wafika umuphi unyaka? Thathu. Mhlawumbe mthathu. Oh, ufike wazakhela le ndlu yakho? Umfana wami. Lo washona. Oh, wehlala lo mfana wakho washona? Wayehlala la. Ngingathi umfana wakho washona ehlala la wena bohlala kuphi? Mina Kuphi? eNanda. Oh, benisenanda. Okay. Izingane uthe zingakhi? Bawu7. Bawu7 sebebonke. Umfana washona wesingakhi? Umfana washona wa7. Oh, ugcina. Okay. Sibiziwe lama njoba silana yini inkinga yakho kahle kahle unankingana? Inkinga yami ukuthi anginalo ipasi. Mangingenalo ipasi abanawo amapasi. Manje abasebenzi. Kwalokho ukuthola ubaba wabo mhlambe sikuthola kungasekho lutho emabhakedeni. Size siphume singaphandle sifuna imali ezalayo. Kuthola ukuthi akusagcwali lutho emabhakedeni futhi sekufanele sikhokhe imali zabantu. Ngihambe ke mina ngifunela amathini ngoba ngabe sesiyalekelelana naye ukube kuyahola naye. Awukahle ma lengane ezu7 nalesi yashona akekho nedwa kabe ne-ID kuzona zonke. Banawo laba abanye. Ababe. Omunye usefolweni ushadile ukakhe. Uright yena. Uright. Walenzelwa bypass. Walenzelwa udadewethu usashonwa kwenye indlu. Uzalo. Yindaba ungakazi bazame lapho ukuthi benzelwe abanye mhlawumbe udadewenu. Ngahluleka. Bavese bathi abantu bayafela computer ngihluleke ngani. Ngoba nomfowethu esekho nomama engakashoni. Ngathi mangithi ngikhuluma nomakoti wathi ingane ibalelwe computer. Ziyavela ecomputereni? Angazi ke phela mina. Hawo. Itifiketi abakazi babe nazo? Cha banamakhadi asesibhedlela. Okugoma. Banamakhadi asesibhedlela okugoma? Lapha abazalelwe. Lapha abazalelwa khona. Manje yini phoyenza ukuthi ngenzeke i-ID ima-ID kubona ukuthi wena unayo i-ID noma? Kufuneka i-ID yami ukuze ngibenzele ama-ID. Wena moya koyenza i-ID kuthiwa yini inkinga? Mina mangiyenza i-ID fanele ngithathe isitifiketi sikamama sokushona. Awunazo? Sikhona, sikwabanye futhi ebebethi bazama ukungilungisela. Mebethi bayalungisa yini bagcina bethi kwenzakalani? Kwagcina kumile nje kanjalo sebesitholile isitifiketi sikamama ekhaya sokushona. Kusho ukuthi ke ngizothi nabo mhlambe baseningi. Uma wakho wenayo i-ID yena? Uma wayenayo. Wena odadewenu abanye banawo ama-ID? Banawo. Yini yabamba kuwena? Bathi isitifiketi. Ngithi ngiyofunda isitifiketi bathi isitifiketi asikho. Isitifiketi sakho sokuzalwa? Sokuzalwa. Bayakwazi ukuthi wazala ngomuphi unyaka nenyanga nosuku? Odadewethu laba baka-Emla ekulamana khona baba bayamazi untanga yethu esizalwe kanye naye. Oh, phela kudala kwakuthiwa wazalwa ngeimvula ezukuthi noma ngempe ukuthi uyabona. So manje awungitsheleke ekhaya emumva enkandla kunobani?
akusekho umuntu mfethu besakhile la efonweni kodwa nje inqaba ethi senkandla. Mana umuzi nje enkandla okwakina ukho. Cha usekho sekhona ubhuti omdala omunye ngobaba ubenesithembu. Oh kunobuthi omdala khona lapha. Sekhona ingane zakhe nayo sasho. Usashona naye. Umakoti wakhe. Nayo sashona. Oh sekwasala izingane zodwa. Sekusela ingane. Awukahle ke manje ngikuza ukukhuluma ngendaba yamathini. Ukuze nidle mhlambe la endlini kulele kuthenini qoqekile amathini angakanani. Wahlanganisile yini? Ungawahlanganisanga kudliwa. Akudliwa mangabe kunekweleti. Makunekweletu. Yebo. Izingane ezihlala la okay la endlini ehlala abantu abangakhi na? Ilwade phuma. Untombazana loMpofu. Nalomfana enihlangane naye. Omunye akekho usemandeni. Kususuthi waphume ubheka amatoho manje ushawa i-ID. Ngoba wamiswa iyona noma yaku10. Bafikile ka grade 12 ka 10. Le ngane zakho ekhona la. Ilo ongekho bese ubhala u10 kwafuna ke i-ID ukuthi wathatha i-ID akanayo. Wayeka isikole. Wayeka. Untombazana yena akanawo 10. Akanayo. Wayeka nje yena ngaphandle kokudinga i-ID nani waziyekela nje. Wayeke egula. Oh wayegula. Okay. Lokho eceleni kwakho ubaba wabo. Oh baba wengane. Yena unayo i-ID. Unayo i-ID ababizi phela bona kubo. Ababizi kubo. Ngoba ngishadile. Awucabange mhlawumbe ukuthi esikhathini esikanje mhlawumbe naye angabenzela. Siya-understandeka ukuthi ngoba phela manje into eseyidingeka kakhulu sekuyi-ID. Indaba yesibongo into engabuye ibonakale leyo. Uyazi ukuthi umuntu uyakwazi ukutholwa somewhere atholwe engaziwa nokuthi wakabani ngenxa ukuthi uzofikela la kacele vese sekuthiwa hayi uzobiza ucele ngoba sifuna ukumenzela uDon Pass. Hayi angiqabanga ukuthi abenzele. Ususuthi kwathola athi mayibenzela angazi kuthiwa kufike empontshweni ngathi kulungile ke sohamba sonke. Kwathiwa kufike kwenziweni? Fakuthathwa ngasithathwa amagazi. Thatha amagazi ukuthi abakhe ngempela yini. Oh. Kodwa uyabona ukuthi mhlawumbe kube kuthiwa lento nisheshe nayicabanga uyabona manje ukuthi kunengane eseliseyifelwe ikusasa. Ekade seyifunda ugrade 12 umatric. Kwaphela kanjalo ngenxa yokuthi ilokhuzana ayinayo. Kodwa ubaba wayo ukhona unaye i-ID mhlawumbe ikhona into abengayenza naye ukuthi ingane yakhe ithole i-ID. Kodwa ngenxa yokuthi ke siphile eSouth Africa nezikweletu abantu bafuna ukukhokhwe kodwa manje egcineni kosuku uyabona ukuthi akanawo amandla okukhokha kodwa unayo indlela ukuthi kungalunga ikusasa lezingane. Uyabo? Niyayicabanga leyo nibuye nizibe leyo ukuthi kumele kube uyena owenza lento. Yini nenza nizibe? Ingoba akakhokhanga. Ayizitshwa yimi ngeke ngimtshele naye ngithi sekufanele ukuthi kufanele ukuthi ubabhalise usho ukuthi ngeke ngihlale zami ingane engafundi sicindezelwe ukuthi uma wasakanazi ipasi uhambe nabo. Ngiyabona lamathini lapha. So magnetha la kwenzakalani impilo yeni imi kanjani la magnetha ngiyabona ukuthi kugcwele amanzi phansi njengoba singena ndiyanetha phela sicishe sangezi la ngoba imvula beyixakanisile nihlala kanjani magnetha? Siyahlala nje kanjeni. Ayangena amanzi kodwa. Ayangena. Ugcineni ukuyolokhuza amathini ukuyodayisa amathini. Angiyanga. Awuyanga namhlanje. Ngoba nawe ayangisikali mayimancane ayikho into oyitholayo. Mhlawumbe imali okuyithola enkulu yamathini nje kuyube imali. Mhlawumbe uyawuthola u100 rand ma uye edrobheni lana siyarobhe sakhona. Yamasotha usho ukuthi u100 rand wena imali enkulu okuyithola. Isuke inkulu phela yona ngoba usuke ungayicoshile phansi. Manje lo mfana nje bekhuphuka mhlawumbe khona amatoho abakathola mhlawumbe la endaweni nababambe makwenzekile babamba khona mhlawumbe isimo sokuphosa sivivaneni nabo noma abaye abantu nje abathi mabe nemali baba. Uyafaka ke naye mayitholile mhlawumbe ubizwe yenye igame ehambe eyifunela. Bathengeke lokho. Kahle hayi ngoba naku mhlawumbe kuthiwa nivilapha ukusebenza noma izingane zakho ivilapha ukusebenza. Into eyinkinga ama-ID. Ama-ID amisile.
Angikuthanda ukuthi kube nzima. Mhlambe angazi kodwa ayiso wish babukeli lapha ekhaya ukuthi singake sithole mhlambe abantu abasebenza ka Home Affairs nje abantu abasebenza ka Home Affairs esizokwazi ukuthi sithintane nabo whenever kuqhamuka something ngeinkinga ngama ID because masisuka la siye eMlazi nakhona futhi sibiziwe ngenkinga efanayo ye-ID. Uyabona ukuthi kushuthi nje lento yama ID angazi ukuthi ngempela ikanjani because ama foreigners asuka le emazweni nama ID ala eSouth Africa alright wona afuna imisebenzi ayithola kodwa abantu baseNingizimu Afrika abanawo ama ID siphila ezweni elinjalo alikho ikhansela eliba ikhansela lingabi nayo indlela yokuthola ama food parcels ukuthi uma ngabe kuukuthi mhlambe khona abakudingayo la elokhuzeni emphakathini eluphethe likwazi ukuthi lifike libambise ngelokhuzana ngama food parcel akafika ama food parcels la kunina mhlambe ukudla ukulethwe ikhansela akaze kufike like lifike lona ikhansela nalazi nje ikhansela la kule ndawo asilazi ke thina ngoba sikaze sibike lutho kulona angaze nibike lutho kulona niyolibona mase kuzovotwa akabonakala ngalezo izikhathi mase kuzovotwa akaqhamuka azangena lingafike lilaye nala embedeni mase lifuna kuvotwe kodwa mase kuvotiwe ke bese angabi khona ngiyabona nje lapha ilokhuzana iqembu leli iqembu elithize indwangu yeqembu elithize noma ngeze ngilibize ngegama indwangu yeqembu elithize leli engicabanga kulendlini nikholelwa kulona lela qembu cha sikholelwa kulona inkinga iqala lapho ukuthi sikholelwa kuona amaqembu egcineni kosuku asilokuze sibe nenkinga angazi baba mhlambe ngiyafisa ukuzwa kwakuphawula ngiyafisa impela ukuzwa kwakuphawula time ukuthi lento iphatha kanjani wena iphatha kanjani nje yonke lento eyenzekala njengomuntu wesilisa ngoba phela ngicabanga ukuthi amathemba wonke abantu lekhaya babeke kubaba uyabona mase kuhluleke kuze kuhluleke ngisho ubaba ingane iphuma ibaleke ngoba iyazi ukuthi ithemba lami lonke mase likule ndoda ngakhuluma kanje ya ungakhuluma sikhuluma nje lapho sekukhulu kakhulu ukucakeka kwami nalabantwana kusuka kude kakhulu mina sengihlale emzini yabantu sithela sihambe singena sirenta abanye bathela izindlu bathelizele phe kwami ilento efuna bengasemreni abanye bathela izindlu bathelizele phe kwami uma bethelizele phe kwami hawo yini amadoda na ndingantshela ngathi phumani manje la endlini siphume sihambe abanye nje balilizulu linalishanga ngempela siyofika bangikhiphe kanjalo ngihlale nempahla zami eminyango kude ngicela ukungabe ngisadlula ukuqhubeka nje kodwa kukude izingane lezi njengoba ngikhuluma ngama ID ngake ngaya ngithi ngiyozama khona nganamahloni ngatheneka amandla ukuthi sengishadile yini njengoba ngizoshayela ingane ama ID kwangilimaza ke komphefumulweni yebo yeah ngiyezwakala baba ngiyezwakala ukuthi ngiyafisa ukwazi ma ukuthi mhlambe ngoba yebo udinga ID ngiyavuma kodwa njengamanje iID ayikho and impilo iyaqhubeka yona so since iID ingekho impilo iqhubeka zikhona idingo nazo ubona ukuthi nangingathola ukuthi ngithola ukuthi hleze impilo ibe ngconywana kunasekuqaleni uyabona yini nje mhlawumbe ungathi ngiyakudinga ukuthi empilweni isho suyeke umsebenzi ngoba ngeze uthole ngaphandle kweID okunye nje okudinga mhlambe umsamario nesawo ngathi cha ngiyabona kuthanda ukuthi kube nzima ngoba ngiyafisa ukuthi before siphume la ngiyafisa ukuthi uqhawe aveze la ngaphakathi ukuthi kuyindawo kanjani ukuze umuntu masikhuluma ngengxakeko yasemkhukhwini ezo understand ukuthi sikhuluma ngani ngoba kahle anihleli la ngoba naku unithanda isimo angithi so ngiyafisa ke mama ukuthi ungitshela ukuthi yini kahle kuyiyona enidingayo kuningi kungishayayo okubaluleke kakhulu ngiyafisa ukuthi babe nama ID ngoba ngempela
bona mabeyisebenzela mabesebenza ngabe kungcono ngoba ngempela leke lo mibhodo engazi namthi ngizothathana ngihlanganise nayo Okusho ukuthi mhlawumbe kuye kwenzeke nje lisho kulalo impela kungadliwa. silale Sekukaningi. mhlampe ngishayela amathini la ngithole lo mpuphu ka-6 rand phekwe yona yenze ukuthi ikhave ikwelete ey'boleke ubaba bakhe ngoba awuyitholi umuntu imali azovese athi nje ngiyakuboleka uzoyikhipha ekupheleni kwenyanga imali iyazala uma uyiboleka ayikho kanti le mali izala kanjani imali emntwini ongasebenzi? iyazala Phela ibhizinisi nakubona. Uyabona? mabe ngathola amapasi nje ngingajabula kahle kakhulu Amanzi akhiwaphi la nje amanzi manifuna ukuphuza amanzi? nakho impompi ngale Awungitshele iy'ngane lezi ey'ncane engiyificelana zona zimisa kanjani uma ukuthi kufike leso sikhathi sokuthi akudliwa ngalelo langa mhlawumbe akukho kuzodliwa? eyami yodwa le lade ingenile Khona lokhu okuncane kade kula nithe kwantombazana. uyabona la ukuthi akukho kusho ukuthi uyabhuda Futhi ngempela nje ngithama kuyenzeka nje ngempela nje Siyalala singadlile. Siyalala singadlile. Kumanje nje asinakho. Besaswela ukuthi sizoqala sesenjani. Sibone manje ngoba nakho kulindekile. Mina-ke ngisakwazi ukuphuma ngihamba. Ngihlushwa amehlo. Yebo. Akabe ngiyibambele wona mangishushwana eDoro. Ebese kuthi-ke nokubonakalisayo nokuhlala inhlalo nje khona akuyona yethu. Inhlalo nje akuyona yethu. Nansi indaba. Ayo. Ngiyafisa ukukhuluma nawe mfowethu. Bafuna ngicela usondele ngapha ngane kwethu. Awusondele kwethu uthathe ibhakede volo libeke la. Uthathe ibhakede libeke khona la. Kuma lesigqoko la. Lesigqoko. Yeah. Alright ba. Akaphila ngiright so. No ngiright. Igama bani? Umfana futhi. Mfana futhi phamisa iphimbo kancane mfana futhi. So ngifisa ukuthola bafu ukuthi wena lokukhulunywa ngayo ukuthi bowufunda wayeka ka grade 12. Hayi mfethu lo ngimlama mina ngayeka kalo standard 8 6. Standard 8. Oh okay wena yiziphi ingqinamba mhlawumbe wahlangabezana nazo? Usho ke mhlawumbe isikole. Ekutheni uyeke. Hayi simo nisela ekhaya sikazi siqonde nje sokuthi umuntu ekhulile asikazi siqonde. Ngoba wesinye isikhathi noma bengifunda esikoleni bekubi nalokho nje mhlawumbe izinto anginazo esikoleni nasikhokhelwa netifiketi azikho ama-ID. Umzali ke lapho ke sikasifuna lama-ID isikoleni makuthiwa uyaxoshwa ngeke uzongena ku-12 ID ngeke certificate nje. Manje uhlanganisa kanjani nje? Indlela okuhlanganisa benginawo khona kodwa manje isimo ke ngendlela ekume ngayo umuntu obekade wayengifundisile ukwenza something usahamba ke la ekhaya washona usihle igama lakhe wayekhanda ke shuthi wayengifundisile noma lapho nalapho noma unye bengikwazi kodwa ke ngagcina ngingasakwazanga ukuthi ngifinyelele ngicine sengikwenza kube indlela serious ngesimo sokuthi akodwa ngibhene nakho kuningi nje izinto evamso ukuthi ngithi uma ngithi ngizama intingisa phambili ngiphazamiseka yabo physically nami empilweni nje izinto ezizala endlela emile kahle. Manje bethu ngiyacabanga ngoba yabona uma uyingane yomfana uhleze khona leyo pressure ukuthi kumele nawe uhlanganisele olethu uhlanganisele itime nawe nezingcosi zakho mayikhona uyabona so ingakanani pressure kuwena ube wazi kahle kamhlophe ukuthi ayikho into ongayenza una idea una focal so uyazi ukuthi wena uyafisa ukuthi ngabe kuthi uyasebenza kodwa isimo asivumi ungathini nje ngohulumeni wase South Africa ungathini nje ngempilo yakho nje regarding to isimo sakho nje njengamanje mhlawumbe ukuthi sibe nje ukuthi kunje yes uyafisa ukuthi fanele ngabe uyazama kodwa awukhoni ngenxa ye-ID hayi ngiyafisa izinto eningazenzeki nje kumekile phela kahle kahle mangesihliso lwabantu abadala babo bazoshiya egcina sale singenalo space sinendlukele yakho indlu ngathembela yona forever indlu ngokuthi mawufike la ndawo ukuthi uhlale uhlanganise abantu bakhile endaweni zabo akunalutho nje la ngabhede isimo sephi ulala la endlini nawe ngilalela khona nje lapho khona nginamleya niba ngabavula ngaphakathi Sibawu 5 khona umunye ongekho kodwa nje sengibala sibawu 5 mahlahle masiphelele sibawu 7 kodwa abangekho basendaweni zabo ababa right basekhaya kodwa sibawu 5 isikhona
njengamanje siphila lendini lo omunye omdala ke kudlala le emakhaya lo omunye usesibhedlela la abanye banendawo zabo abaradi vele bona manje ke uzophike futhi nabanye abantu kumele ulwele eside la ngoba nami sebalile lapho Manje usababhekile emuva bengamnakile umzali thina kumele sisukume ngoba sedize kwami mama kuthiwa mhlawumbe kwenzile iphutha phakathi kwabo kuba khona ushiyayo yabo thina inkinga yosala nathi yabo laza kona nangendlela lengathi yini mhlawumbe ungathi ayicama kuthiwa ayibashile into something igcina kubalekile mawufuna ukuvasha uphume ngathi ungendawo ne-right sisile uzalelwe khona nawe lapha funa mhlawumbe uzalelwe kwenye indawo wafika la somdala ya ngifike nje la hayi semdanga mina ngokufika la kusakhona ubafungise ingane ngifika ngihamba kodwa nje khona ngikhululile ngani Umlazi. emlazi emlazi kuphi ma umlazi Kwa-H. wa age ngale ko1 Cha, ko-2. ko2 oh okay manje wena bafo uthe uba igama lakho sihle uba hayi wena ngofana futhi ufana futhi oh manje mfethu ungathiwa namhlanje ukhuluma nabantu ngoba ngicabanga ukuthi abantu bayasibuka baningi abantu abasibukayo ufisani mfethu yini nje uyifisayo usho ukuthi yabona mangingalunga lokho impilo ingaba grand cha nje bethu but wami ngasho iqiniso nje akuthi ngivele ngidide yabo ilo impilo manje nami ngiqondo vele ubathi ungiphunyela ndicawa ya mangaradi for ukuthi salikazi sikwazi ukuthi bephile nathi siphile nami mhlawumbe bekusuka ngithola lokho ethola ukuthi ngikwazi uqhubeka ngamaphilisi sipane nokuthi kulunga indaba yendlu yabo bengahlali bekanje special sebebadala abantu indaba i-idea usenandaba nawo kangaka nginayo indaba sengayelwa indaba manje ukuthi inkinga ke phela nami mase kuhleli kuningi semncane mina bhuti wami 108 ezinye izinto ziyangisinda yabo ngiyibona ngathi nje into mangabe ngikhuluma manje mhlawumbe kusasa sosidlulise ngiright yabo kanti kusezokunye ke kuyifu kungicindezele kube kuningi yabo manje ngicela ngasanakanga ngithi ukuthi mhlawumbe akadlula nje kuphela ayo bafu ngizwa ithama la ngitshela ne-audit bathi kuyenzeka ukuthi isikhathi kulale ngingadliwanga mfethu ukhona umusho namandla okusebenza nayo yonke indlela ongenza ngayo ukuthi kungabi khona leso simo leso kuye kuphathe kanjani mfethu wazi kahle kamhlophe ukuthi ayikho indlela engenza ngayo asidlile njengamanje siyalala already lilambile time alilambile ingane zasekhaya zilambile even nami ngilambile but siyalala njengamanje kuphatha kanjani kungiphathi kahle because nje kuvela ukusinde indlela ekusinda ngayo simo sokuthini abonga ngesikhathi uthi uyambheka umuntu ngalendlela sosubona ulambe nawo lambeni ya phela vela sifanana umuntu umuntu wambuka mbuthi uthi right ngesikhathi mina ngicindezelekile mina ngedwa khona kuyafika ukuthi ube buhlungu asimo sokuthini vele swingekho nama option engayenza ngeke ngenze into ebhecele ngoba ngathi ngifuna ukukhafa side sendeni into engayenza ukuthi ngibezelele mawuthi kuyaphila mawuthi akhulu singehlala kanjani kodwa ukuhlala lokushaya ngisho 3 days sothi akhulu so 5 days maphuma hambelana kubantu labo nakhona labo abajwayele futhi yena sisiwami sisizana khona noma ungasedwe bebaningi nabantu nje isimo siphi yabona nje there are ministers from different departments as South Africa KZN lento iqala South Africa ize kuma province ize ku local government baningi kakhulu abantu abasibukelayo makuuthi khona indlela ongasiza ngayo siyacela ulekelele ufaka isandla bakwazi omama ukuthi basizakala umndeni wonke una ID ubaba walekhaya kuphela umuntu onomazisi ubaba lekhaya kuphela umuntu ukuthi makubala abantu ba South Africa naye abalwe because une ID bonke laba abanye bayibantu nje abasuke abakhona nje uyabona so siyacela ngawo yonke inhliziyo emhlophe ukuthi mawukuthi ungakwazi ukuthi ulekelele kade ngenza isibonelo ngithi even omakhelwane mawukuthi ufuyile uneinkomo eziningi umakhelwane akanalutho uwawukwazi ukuthi umsisele inkomo noma uthatha umfana wakhe azokulusela bese umupha inkomo ugqiba ihlazo lalo umuntu asingayivumeli lento yokuthi sibuka abantu beqakekile sinawo amandla ukuthi singakwazi ukuthi sibasize kodwa singabasizi balekile ukusiza balekile ukufaka isandla whenever umuntu edinga ukuthi afakele isandla kunoma ngabe yini asuke ebhekene naye ikakhulukazi esuke izofukula yena emise phambili nesuke izomenza ukuthi angalali engadlile ukulala komuntu engadlile ihlazo lelo ebephila nabantu kuyihlazo elikhulu kakhulu ukuthi umuntu alale engadlile bephila nabantu mawukuthi khona indlela ongenza ngabathi namanje abanayo into abazoyidla manje ayikho into abazoyidla kumanje bathi uyaphela u3 days boma 5 days kungadliwanga la khona izingane ezincane ezizalwa yibosisi bale ekhaya abangena ama ID even nazo azinawo banamakhadi nje okuzalwa amakhadi asesibhedlela kuphela impilo leyo
uyazi wena ukuhlala la uhlezi khona ufudumele kumnandi yonke into right nathi sihlala la sihlala khona sifudumele yonke into right kodwa kusiphathi kahle ukubona umunye umuntu exakekile khona nathi indlela esokwenza ngawo before sihambe asikwazi ukushiya abantu sifike ebantwini belambile siphinde sihambe ebantwini belambile bathole yibasizakale ngani ngokuba khona kwethu noma singeke sibanike konke kodwa asikwazi ukubashiya besho besibalambile thina siyodlala siyakhona so asikwazi ukubashiya belambile besitshela ukuthi balambile bengiyacela nithinteke ngiyacela kube khona umuntu omsamaria nje onesihawu noma olungileyo ozokwazi ukuthi alekelele lo mndeni noma ngabe ingane ongothi wena ungakwazi ukuthi ulekelele ngayo awukwazi ukukhipha something ngenhliziyo emhlophe usiza umuntu kungabuyi lutho suke khona into ezobuya uNkulunkulu lo uyabona uyangenelela futhi ungavumela ukubona umuntu exakekile unemali eningi ehlelo ongayazi ukuthi uzoyenza nosayiplanela ngisho u20 rand ongaphuma ephaketheni lakho uhlangane nomunye u20 rand uyokwenza umehluko kuleli khaya igama lami ngoqumba amaqombana siyabonga kakhulu asiphinde sihlangane futhi ngeviki elizayo siyacela kodwa nisize lo mndeni